Hayi. Hayi, yabo uyangiphazamisa manje. Ah. Vumelana nezulu sithi Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah bangcwele. Awu hallelujah bathandekayo. Awu hallelujah zithando zezulu. Awutshela makhelwane ukuthi wamuhle ebusuku. Kunzima mshe ukutshela lenye indoda ukuthi yinhle. Kodwa nje mawuhlele eceleni nalenye indoda saloyitshela ukuthi you look good man of God. Kuyakuyaye kube nzima nje ukuthi kule nsuku lesiphila kuzo mhlonishwa nje kutshela lenye indoda ukuthi awumuhle. Abasathembeki mkhulu abafana lesiphila nabo kule nsuku. Abasathembeki uthi ubona indoda athi hayi I'm not a man eh. Kuyaye kuthuse ngoba sekungenile naphakathi endlini yokukholwa abathandekayo. Hallelujah. Angibe ne-order mshemu kunamkhulu phakathi kwethu. Hallelujah. Ngiyathoba kakhulu bazalwane, ngibingelele mkhulu na gogo. Haleluya, ngiyathoba kakhulu. Ngixoxa lenye indzaba lungile la. Sake sathandaza namshengu gogo enye ilanga manje masiceda kuthandaza ukuthi umlayito wami mncane bazalwane. Amen. Ngazi lo mfundisi udla sikhathi vele kuyosa mhlonishwa ngithi. Masithandaza ke siyahamba siyobuka ukudla ngisodlani mshiye ukuthi ayazithenga kwangaphakathi. Uyakala kugcwala indishi bangaki ngiyambona zomfana lo ubulawa kudla. Sifike siyadla masicetha siyalala. Uthi hayi mina sengiyamuka ngithi awumuki sitothandaza. Manje ngicabanga ngilento yokuthi makabuya ngalaswatini uhlala athi hayi bengibina kwangaphakathi. Akanginiki gogo wena umphekelo wangaphakathi. Mara mina manginaye siyadla soyi-two. Hallelujah. Yeah. Shengu awukho kahle. Mfundisi wami ngiyathoba kakhulu. Ngiyabonga. Amen. Uma ubuza bonke abazalwana ngingibale ngamoshwa mhlonishwa phakathi kwethu gameni lika Jesu siyabingelela nonke bazalwane nonke praise team. Siyabingelela egameni lika Jesu labazidlalelako bafowethu siyabingelela lakini siyabingelela kusikhonza asikuthathe lula nje. Sengathi singaliphehla Zulu nani ebusuku linihambele. Sengathi nje singaliphehla sinani. Akusafani nakuqala ukuthi uma udlala i-keyboard ufuna udlala uneniphu laceleni. Uma udlala i-keyboard ufuna uyidlala unelizulu, i-keyboard ikhipha isound. IBhayibheli lithi tingelozi matilokhu tehla njalo timdumisa. Kuba nesound leqhamukayo. Ithi matithi ungqwele ilandzela isound ngemuva. Matithi uphakeme uphakeme wena uyinkosi yamakhosi isound ilandzele ngemuva. Wasiza uNkulunkulu kwaba netechnology othi ngalamanye amagama nine nibantu bokuqubula tingelosi. Nibantu bokuthi mandlala uthi mawuvuka ekuseni uthi uNkulunkulu ngiyalithatha naleli habhu ngikhuphuka nale mzini kaNkulunkulu ngicela lojoyina tingelosi ngicela lingahambi lodwane ngicela kube nesound lephumako isound leso mayifika ezulwini yehle nesinkwa sebantwana alamahasatha ayitokwenzeka bazalwane asitothandaza bafowethu mshengu sesitothandaza gogo uthi sitothandaza Uthi uyafika mshengu kimi uthi mfundisi ngiyahamba siyothandaza ngiyamhleka ngithi mshengu siyothandaza sami siyothandaza mshengu uthi kodwa nje khuluma live ngithi mina mshengu asimane nje sithi amehlo ethu abheke kuwe. Ah asingasasho lokunye nje sithi amehlo ethu abheke kuwe. Hawu. Nganya le. Yeah. Ngicela nje utshela laseceleni ukuthi amehlo ethu uNkulunkulu abheke kuwe. Amen. Hayi ukuthi abheke kuye. Kodwa uthi amehlo ethu abheke kuye. Uthi amehlo ethu abheke kuye. Oh la mahasathala. Njalo nje ngihamba eceleni nawo khona lokusukayo. Hey. Nje uma uthi amehlo ethu abe angabheki mina kodwa akabheke kuwe. Ilimahasikelebe santala. Hayi bangcono sitothandaza sinako lokunye. Asiphathanga lutho. Asiphathanga lutho. Mphathi wehlela ngathi ngishaya uMantela Tower kuthi kunathomandi kodwa ngiyafika ngiyawabuka lawa mkhulu ngithi hayi bafundisi bensuku zokugcina ngeke uwathembe ukuthi ubhale elembe yini ulembe kumshiya kusitona thoma manje mase ngibone nje ngibona gogo adraya draya ngiyasho ngithi hayi anemanga noma thandazele lawa ayophupha lawa lawa ngeke asebenze lawo lawa noma ngabe nje umshayeli bekawalanze kuphi akasebenzi uma bekuyi-holy water manje sengiyabona ukuthi hawu nankosikazi uyalandzela ngithi ha sesihamba sonke ke manje sesihamba sothi ayanatheka. Haleluya bangqwele. Amen. Mfundisi sitothandaza sitothandaza ngifuna sitomncenga uNkulunkulu. Amen. Mina angishumayeli baqhazile kunamashumayeli. Mina nje ngifana naJohane mhlonishwa. Tovula indlela nje. Yes. Sibalandzele ngemuva. Ethi ngiyovula indlela nje ukhona ozayo. Hayi mina ngiyovula indlela bangqondo. Ngivumeleni nje ngivula indlela. Mina mangiphuma uNkulunkulu ngiyamncenga mfundisi, ngiyamncenga mfundisi Dlamini ukuthi uNkulunkulu ngiyancenga. Ufuna kuthini? uNkulunkulu abesekanginika umlayeto nje ngihambise umlayeto nje kuphela. Angisiyi preaching machine. Angisiye umuntu wokushumayela nje mangingena la khaya ngiyabuka ababhale eBhayibheli uNkulunkulu ukuthi ngiyothini mina ngesiGriki nangani ngani kodwa kungcono nje ngoba kuyiBhayibheli school mina ngilethe umlayeto kaNkulunkulu. Bakhona labatoshumayela. Ah uNkulunkulu amehlo ethu abheke kuwe. Yeah. Awu Jesu. Awu Thixo wezulu. Awu. Awu. Ifune inkosi. Kusithenge. Uhlolwe nguJesu. Usemthandazweni. Ulalele kahle. Unyenyeza kwakhe. Akubutwa kuyo insando. Asambi ngayethu insando mshewu. Uyafuna lo nkulunkulu bacela, uNkulunkulu uyafuna bafowethu. uNkulunkulu uyamncenga, umfune uNkulunkulu, umfune, uhlale ulalele, uthule libe li-hour libe linye mshengu ungakaqali kuthandaza, soluthi uNkulunkulu ngiyakuncenga, noma usho njalo uthi uNkulunkulu ngiyakuncenga, uNkulunkulu ngiyakuncenga, nguncenga uNkulunkulu noma kungasahambanga kahle. Uloku umncenga uNkulunkulu uthi dla lakimi ngidlale yebo sowa yebo Nkosi. Angathi mshengu, kodwa ngeva labahlabelako bathi kune-soprano, bathi kune-tenor, bese ngiqala sihlukaniseni bazalwane. Yebo dlala kimi ngidlale kuwe yebo Nkosi. Yebo. Yebo Nkosi. Yebo Nkosi. Dlala kimi ngidlale yebo Nkosi. Sowa yebo Nkosi. Yebo Nkosi. Yebo Nkosi. Siyawuthumisa Thixo, siyakuvuma ukuba unguYehova, umhlaba wonke uphethe wena, uyise onguna phakade, zonke ingelosi zimemeza kuwe, kwanezulu nawo onke amandla akho, ikherubini neserafini zimana zimemeza kuwe, zithi uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele. Noma sesingasho njalo nje bafowethu, uyingcwele, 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 uyingcwele. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onamandla wonke, nakusihlwa nje uNkulunkulu sihlangene uNkulunkulu kuleli altare, sizophakamisa igama lakho, sizosho kuwo ukuthi uyingcwele uNkulunkulu. Bebakhona abonkulunkulu emhlabeni, abonkulunkulwana, kodwa uNkulunkulu njengawe asimbonanga. Sibabonile uNkulunkulu bakhothamela, kodwa thina sizonqaba namhla ebusuku ukuthi angeke sayikhothamela lenye inkosi. Bebakhona babitwa ngemagama lamakhulu abonakala ngathi angcono, kodwa uNkulunkulu elifana nelakho asilibonanga. Sikhuluma njengoPetro sithi sishiye konke Nkosi, kodwa salandela wena uNkulunkulu ongcwele. Kuwona lowo mhlaba bobonakala ngathi angeke usahluma lutho, kodwa sibona iy'thelo ziyaqhuba. Kuwona lowo mhlaba uNkulunkulu bebona ngathi awusanadlelo, kodwa namhlanje uNkulunkulu sibona kuyaqhuma. uNkulunkulu ongcwele. Kungako ebusuku namhla sizothi baba wethu ongcwele, ubani onjengawe, ngubani ongalinganiswa nawe, ubani ongafananiswa nawe, uNkulunkulu ongcwele? Ubani uNkulunkulu oke waba endaweni yakho engashintshi impilo yakhe? uNkulunkulu ongcwele, sizojoyina amakherubi namaserafini uma balokhu besho njalo bathi bayethe, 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 bayethe. Oh yes. Sizohlangana nabezulu, Nkosi engcwele, sizobabaza igama lakho uNkulunkulu, sizobabaza ubukhulu bakho, Nkosi engcwele, sizosho ukuthi wena wedwa ufanele isibongo, wena wedwa ufanele ukudunyiswa uNkulunkulu. Ubani onjengawe, Nkosi engcwele? Ubani ongalinganiswa nawe? Ubani ongafananiswa nawe? Wena wakhona uNkulunkulu umhlaba ungakabikho, elithi lizwi lakho izulu lisihlalo sakho sebukhosi, inyawo zakho zenabele emhlabeni, uNkulunkulu ogcwele. Kungako namhlanje sizohlala uNkulunkulu esihlalweni sakho sebukhosi, sizobabaza ubukhulukhulu bakho, Nkosi engcwele. Uli mahasaya ilabahasi kelebehesianda ebrekesina mahasantalehe. Siyakubonga uNkulunkulu ongcwele, siyakubonga Nkosi efanekileyo, siyakubonga Nkosi ephakemileyo. Thando lwakho liyamangalisa, uNkulunkulu ongcwele. Ngakho lo bekubhekele phansi, uNkulunkulu uyakuphakamisa wena. Nalokhu bekubonakala uNkulunkulu kungayinto yalutho, kodwa wena uyakuphakamisa uNkulunkulu. Siyakubonga uNkulunkulu la uthi umhlaba kuphelile, wena uqala into lensha. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi lokho bekufanele kube dustbin, wena uyakutomula. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi noma ngabe besekukhanseliwe, wena uqala phansi uyabhala, uNkulunkulu ongcwele. Yes, Lord. Namhlanje siyomemezela uNkulunkulu, asinandzaba ukuthi kukhansele ba, asinandzaba ukuthi kuvaleke liphi libhodo, kodwa sizothi uNkulunkulu ngegama likaJesu yaqhuma, uNkulunkulu ongcwele. Asinandzaba uNkulunkulu ukuthi kuphose kuliphi lwandle, kodwa namhlanje uNkulunkulu siyamukela iy'gidigidi zey'ngelosi ezizothatha iy'mpendulo zabantu bakho. Asinandzaba uNkulunkulu ukuthi ngabe le ndumba beyinganani, kodwa namhlanje songena khona ngegama likaJesu. Ulimahasana mahadela ebrakashina mama mama sethele kibaba baba basentele brekesia limbrekeshathala braka ila baba basentele brekesita libraka baba basente. Oh, yes. Librekeshentele brekesia mandali brakasiete lebrekesite lebrekesia dikatala brakasia ulimahasentele brekesia lebrekesite lebreha Rabrababababasentele ushamandokosiata ulimahasiakmalaha ina mama masiantoliha umahasianolihe. Ithi laba uNkulunkulu ongcwele, ithi laba uNkulunkulu ongcwele, futhi awuzange wasibalela nokuhluleka kwethu, futhi awuzange wasibalela nokuhamba kwethu. Kungako ekuseni uNkulunkulu ongcwele sizohlalela wena. Kungako uNkulunkulu onamandla wonke uvumanga ukuba unyawo lethu lushelele. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi unqabile ngathi, Nkosi engcwele. Unamanga Sathane, sithi namhlanje elamanqabo lamahasi kelebre mandakazula mahasi acha lebrekeshu namahada inamamama senteli hazaya unahasa unamahasi inahasi. Unaha. Yes, Lord. Unamahasi inamahada. Yes, Lord. Ikabahasi. Oh yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh yes. Yes, Jesus. Lala mahasaya. Kimanda hasuya. Yes, Lord. Nikala. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Bonke uNkulunkulu ongcwele labakuzama abazange baphumelele. Yes, Lord. Yes. Bonke uNkulunkulu labakuzama abazange baphumelela. Yes, Jesus. Abanye bafa isikhathi singakafiki. Yes, Lord. Mina kuleli altare uNkulunkulu ongcwele. With the authority lokunikete yona uNkulunkulu namandla wonke. Ithi every agent lothumelela kule nkonzo. Ithi ngegama likaJesu Kristu Yes. Dini mahasu khethelele. Uthi wena ezwini lakho uNkulunkulu ongcwele. Uwumlilo oqathulayo. Imali yashikebethesana. Bathula uNkulunkulu ongcwele. Ibasikala. Ibadasha thatha. Ebekasithatha. Ibahasatha. Yes, Lord. Yes, Jesus. Unahasa. Unamahasa. Is it right, Petro lapho? Yes, Lord. Yes, Jesus. Ngasebenziseni amamic bangcwele nemnandi. Sobita igama likaJesu seven times. Nathi uma bawavulile ngicela sisebenziseni amamic lenawo. We want to shout the name of Jesus seven times. That is going to stand for Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Asinandzaba ukuthi baphahle kayingaki. Asinandzaba ukuthi bakhulume kayingaki before icala lenkonzo. Kodwa namhlanje we're gonna shout seven times. Kuyophahleka nanenduba bebavalelele kuyo. Uma ukhona lathunyeliwe that assignment. Siyobona seven times. Kuna mama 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 sheke. Kiri baba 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 baba. Kiri mama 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 mama. Yes, Lord. Lima mama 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 Lima mama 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 mama. Siyathandaza uNkulunkulu ongcwele. Yes. Kwathi makathiwa kuba yi-two endlini yakho. Because we are here, Lord Jesus. Alikho elinye i-altar elophakama. Yes. Siyathandaza uNkulunkulu ongcwele. Sibhazaza konke lokuhlala emkhathini. Kumandondondondondonda. Emamamamamamashethekeza. Jesus! Oh Jesus. One. Jesus! Jesus. If you can understand mangcwele ukuthi leli gama linamandla kangakanani. Hey. I know this name that you call to call now. Leli gama linemandla bangcwele. Leli gama linemandla ngathi mhlawumbe wena ukaliboni. Leli gama like labona labitwa ama-Shadrach nabo-Meshach. Bangene phakathi mfundisi wami. Ngiyacabanga bekathi Shadrach. Mfowethu lesikhonde name Jesus. Bathi mabalibita wavela waba phakathi kwabo. Kanti besekakhona vele ngaphakathi kwabo. Baba thina sifike la besekahambe ngaphambili. Beka aware ukuthi lamanye siyothi masithandaza sithi uNkulunkulu divete. Bathi uNkulunkulu uthatha konke. Nomandondo shalahas. Mshenga ngathi uma benisi niyadlala mshenga kodwa namhla swazi ngiqala into letsha. Yes, Lord. That it never be the same. Yeah. Namhla swazi ngiqala into letsha mshenga. uNkulunkulu uvusa into yemthandazo eswazini. Hlonishwa ngithi mangingena ngicela ngibona indlela lethi airport. Ngibona lihlathi lebe lishile liyahluma. Athi uNkulunkulu I'm going to start a new thing eSwazini. Asinenzaba ukuthi nabayibulale nganani isikhathi esinganani. Kodwa uNkulunkulu uthi nginomemetela ukuthi iSwazini will never be the same. Oh mama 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 shaka. Angeke mhlonishwa nongena ebukhosini nathi uNkulunkulu. Angeke nongena ePhalamende. Ungena kwenu ePhalamende you are going to represent Muthathu Nelson. Yes. EPhalamende bamangale bathi ungenwa yini mhlonishwa. Uthi uNkulunkulu ungena nami. uNkulunkulu ungena nami. Ungena nami. Yes. Uthi moya ingcwele mawungasali ngaphandle. Moya ingcwele kuyakhuluma wena. Uthi besiyeke namalangeni lamahle. Siphakamise i-altar likaJesu. Sibone ukuthi ama-problem eseswazini angeke aguquka na. Yay. Uli mama mashengelele salama. Iba hashana baba baba siete. Iba baba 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 saya. Manda baba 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 shete. Alaba hasete. Can you pray bazalwane? Can you pray bazalwane? Yes, Lord. Singathandaza ke bantwana. Singathandaza before sibita leli gama. Yes, Lord. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Siyabonga uNkulunkulu. Siyabonga Baba. Oh, yes. Jesus. Oh Jesus. Ngiyabonga Nkulunkulu wethu. Yes, Jesus. Ah. Jesus, Jesus. Ngiyabonga Nkulunkulu wethu. Oh, yes. Yes. Oh Jesus. Sengothetha abantu. Ubona uNkulunkulu uvusa ama-gift labekafile. Ah. Ubona uNkulunkulu ubuyisela amabandla labekahlukana. Ah. Hosanna mangiphinde ithi hlangana mkhono kaJehova. Yes. Limbrakazuma ndolehesaya. Libahashantole brekesaya. Imandondondo. Sengothetha umlayezo kaNkulunkulu mshaye uyehla ngesidala abantwana. Kodwa ngifuna sithi thandaza nje mhlonishwa. Ngibona iSwaziland iyabuya mhlonishwa utomela ikingdom yaseSwazini. Yes. Ngibona uNkulunkulu uthi enough is enough. Yes, Lord. Futhi angeke kusavuthulelana uNkulunkulu uyatendela nje. Imandana mahashata. Yes, Lord. Emahasantoni braha. Ushambondo. uNkulunkulu bazalwane la ushama mamele mfowethu. uNkulunkulu mkhulu la uNkulunkulu uphehla ama-intercessor layomela iSwazini. Yes. uNkulunkulu kubo bona labe bahlulekile uvusa ama-intercessor layomela iSwazini. uNkulunkulu uvusa abantu labayomela iSwazini. uNkulunkulu uvusa abaprofethi la. Vusa abayoprofetha ukuthi that says the Lord ulamahasantale. Yes, Lord. Imandondondo shanta. Ah, uNkulunkulu omkhulu. Oh, yes, Lord. Oshulu. Inamahasanta. Unamahasanta hasule. Imahasa. Awami. Angiprofit kodwa ngiyakutshela uNkulunkulu lento la ibeke kuyo ngokuyosebenzela iSwaziland. Akuyona eyakho le. Akuyona eyakho ngicela uyiveze ma. Ngicela uyiveze into kaNkulunkulu leyekela ukuthi inyatha. uNkulunkulu uyokutshela tifihlo telizulu ukhamandolo hosaya. uNkulunkulu uyokutshela tifihlo telizulu even now. uNkulunkulu khona la kutshele kona. Angathi ukuthi uphiwe yini wena yini emtimbeni kaKristu kodwa uNkulunkulu uthi the gift lakunike yona is not yours. Yes, Lord. Yokusebenzela mbuso asiyelibandla it's for the kingdom. Ngicela ubone uNkulunkulu kusukisela namuhla uyokususa esiqukwini. Uyofuna kuhlala wedwana wena ungahlali namuntu ukhona kuva iphimbo laNkulunkulu. Oshanama. Yes, Lord. Imandolo hosana. Ibahando shalomahas. Imahasule. Imandondo shalomahas. Ina mama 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 mama. Can we pray bazalwane? Can we pray bantwana singathandaza nje mzuzwana. Singathandaza nje bazalwane last 2 minutes more bazalwane. Singathandaza mzuzwana nje imebili. Ola mama mama. Oh, Jesus. Imandondo shalomahas. Imama mama mama. Yamukela ma, yamukela ma. Yamukela uNkulunkulu. Yes. Akabishe lokulahlekile. Ola mama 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 santa. Ina mama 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 mama. Yes, Lord. Oh shanda ba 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 ba. Ima mama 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 mama. Ina mama mama. Dishetele brekesia. Kuma mama shatala baha. Yes. Ina mama setele brekesuya. Keba shante kosaya. Lima hasetele ke. Ina mahasuna mahasele. Lebrekesi talaha. Bima baba shete. Lebrekesi tamaha. Yes. Ina mahusi katala. Lebrekesiete. Lebrekesiete lebraha. Na ingelosi ya profeta. Yamgibele kupiga rasita. Mikapatalaha. Ina Oh, Jesus. mahasike. Lebrekesantolika. Mikatala brahasiete. Ushamando katala. Oh, yes. Lebrekesita libraka. Librekesianto. Mokatala braha. Oshamando. Siyabonga Mpheme wethu Babe wena waqamba. Yes, Lord. Siyabonga Nkulunkulu wethu. Siyabonga. Oh yes, Lord. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Baba, Ngcwele Baba. Ngcwele. Ngcwele. Ngcwele Baba. Ngcwele. Ngcwele. Ngcwele Baba. Ngcwele. Can you raise our voices bangcwele sithi ngcwele? Ngcwele. Ngcwele Baba. Ngcwele. Singake bangcwele njengoba bengishilo sibitele ligama 7 times. Ashanamaz. Kimandondo Shalabaha. Nali igama lelinemandla bangcwele. Yes. Awunali igama lelinemandla likhona phakathi kwethu. Awumalanga namandla nali ligama. Uma bekhona lokunye lokuqola bokulindele kodwa nali ligama. Leligama mshangu lingagijima nyalo. Nawuvula ofisini lithatha iCV yakho. Oshanama. Yes. Leligama ligijima ekhaya lakho nya. Enamahasana. Yes, Lord. Mfundisi ngiyavula nje njengoJohane kodwa ngibona leli gama liyovula phakathi emakhaya labantwana lobashiya sebabhema inyawupe kodwa leli gama liyabaphalazisa nyana. Yes, Lord. Alamahasanabaha. Yes, Lord. Leli gama akulenzaba ukuthi ungaplaye kayingaki kodwa namhla ebusuku leli gama lithatha iCV yakho. Oh la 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 la. Singabala praise team bangivalele lama mic. Ayisebenzi. Singabala kanye kanye. 1 2 3. Jesus. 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 Bese ngifuna lokho kugcina nje. Awuma kwenteka mshenga ngamane igwabuke le roof. Ngamane igwabuke le roof bangeke. Yes. Uma kumane kwenteka mji yakho ngamane iphakame. Yes. Cela silibide leli gama bangcwele oshamando khoda. Oh, yes. Lokho kugcina nje bangcwele ngibani into ngifuna iqhume phakathi. Yes. Lima hasanto laba. Anginenzaba ukuthi udliswe nini kodwa namhlanje uyophalaza. Yes. Imrakasina mama santa. Anginenzaba ukuthi uboshwe ngaliphi iketane. Kodwa ngeke uphume la nyaka inqamuka. Yes. Namahazi nethi lelo kugcina nje ngicela uvule umlomo wakho uprepare ukuthi kwami namuhla kuyasala. Yeah. Ala ngoba la 5 bese siyalibita kokugcina. Kumandondo shantola. Angathi ukuthi bodokotela bamnike iphi incwadi. Angathi ukuthi ishukela sowuphakame kangakanani. I-cancer seyikustage ba. Umntwana sekhaya akukho lokenteke kuye. Noma ngabe bathi HIV noma bathi une-AIDS. I will tell you ukuthi the name Jesus. It's above all other One. names. 2 3 Jesus. 4 Jesus. 5 Jesus. 6 Jesus. 7. Jesus. Oh, yes, Lord. Sengiyahamba ngishesha. Kuze kusasa bomkhulu bangathi hey lo mngane wakho akakavuli leli vesi. Cela kuvula leli vesi nje bangcwele. Ikhulu 16. Umshana inakaso. Iphinda sezulwini. Yeah. Iphinda baba. Khona lo ngasisiza ngokufunda lolujwayele iBhayibheli. Lolujwayele iBhayibheli longasiza nje ukulifunda futhi libuye libe lakhe. Saqala u-4. Isihloko sithi Samsoni naDelila. Kwathi ngalesinye isikhathi waganwa kwathi ngalesinye isikhathi waganwa intombi yesigodi saseSoreki. Ibito layo kuthiwa nguDelila. Baholi bemaFilisti baya kuyo. Befika bathi, "Buka la." Asihambe kanye kanye mama. Sibuyele lapha kulo 4. Kwathi ngalesinye isikhathi waganwa yintombi yesigodi saseSoreki. Libito layo kuthiwa nguDelila. Samsoni uyaganwa, uganwa intombi yesigodi saseSereki. Ibito layo kuthiwa nguDelila. Ngathi mshemu kubingelele nonkosikazi wakho egameni likaJesu. Mfundisi uMntungwa, ngiyathoba kakhulu. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Samson bazalwane uyahamba uganwa intombi yesigodi bangcwele ngiyehla nyalo nyalo nje. Fundza livesi letha umlayito waNkulunkulu bathandekayo. Amen. Haleluya. Singachubeka ma verse 6. Baholi bemaFilisti baya kuyo befika bathi, "Buka la, nawungawumanga aze asikhombise imfihlakalo, nawungamanga nawungamuwunga aze asikhombise imfihlakalo yalamandla akhe lamakhulu, nekuthi simnqoba njani kuze simkhulu simbambe ngalowo nalowo wethu ngulowo nalowo wethu angakunika isiliva lengemakilogramu langaba 13 amu." Ngalamanye amagama mhlonishwa, ngiyathi ngoba wena ungabekisa ngawe uma ukupolitika ukwata noma ungakwata uphinde ubuye vele ngoba iposition ayifuni. Angibekise ngawo ngalamanye amagama kusuka abantu lebanjengabomhlonishwa baya kuSamsoni bayadi ukuthi mandla athi komuntu wesifazane. Sho ukuthi ngalamanye amagama Samsoni bekaloku asebenza nemandla, kodwa babona yini? Babona bu weakness baSamsoni. Bathi njengoba sowuganiwe la Samsoni sisosebenzisa nango wesifazane. Bamthembisa isiliva, bamthembisa konke. Sichubeke. Ngakho Delila wakhuluma kuSamsoni wathi, "Ngitshele imfihlakalo yemandla akho lamakhulu, nekuthi ungabanjwa njani uboshwe wehlulwe." Samsoni waphendula wathi, Mandla emuntu wesifazane okulalela. Umuntu wesifazane bamtshela lokhu bamtshele kona. Akanandzaba ukuthi kubi kangakanani. Hey Nkosi yami. Because ukuya understand ukuthi unemandla. Yes. Njengomuntu wesifazane uya kuye Samsoni uyamtshela lokhu bamtshele kona uthi ngitshele ukuthi amandla akho akuphi. Samson waphendvula wathi, Nakungaba khona longangibopha ngetintsambo letisikhombisa letisemanti letingakomi, nami ngingabate emandla ngibe njengabo bonkhe bantfu. Oh Samson uyamtshela ke. Usawunda as if umtshela imfihlo yakhe kodwa uDova ngiqhubeka uthi uma kungenteka babuye bangibophe ngetintsambo letisikhombisa letisemandla uyachaza siqhubeke mfundisi ngiphuthumela siye khona mama. Ngako baholi bemaFilisti bamniketa tintsambo letisikhombisa letisemanti letingakomi. Dalayila wabopha ngato Samsoni. Ngoba bomhlonishwa abaphelelwa amandla into yabo bengakafezeki. Bayabuya bakhipha ngithi bamthembisa imali kufuneka bavele ukuthi imali sinayo. Bayahamba bothenga tintsambo bayabuya bayamnika thina bathi hamba uyowenza le assignment. Kwakunemadvodza le Oh. Sesine. Kwakunemadvodza labe wabhacise ekamelweni. Ngako wase umemeta kakhulu wathi Samson nanga emaFilisti asetikwakho. Kodwa Samson wathi chunsula kalula nje letintsambo. Kwaba shengathi letintsambo tithintwa ngumlilo. Ngako imfihlo yemandla akhe ayizange itholakale. Lalela wase uyakhuluma kuSamson. Sono bazalwane. Sizama ukubona ukuthi umuntu wesifazane unemandla kangakanani. Hey. Sizama ukubona ukuthi umuntu wesifazane unemandla kangaka. Ngifuna sibone mshengu ukuthi kusobala ukuthi njengoba besifazane bangaka uma bangathembeka njengoba Delila bekathembekile kumaFilisti yowena. Asiqhubeke mfundisi. Delila wase ukhuluma kuSamson wathi ungente silima ungiyengile ngiyakuncenga ngitshele ukuthi uboshwa kanjani. Akapheli mandla. Uthi ungente silima. Yeah. Kodwa ngiyakuncenga. Uncenga imfihlo yaSamson. Yeah. Uvele njengemuntu lodwa ngelithando. Yeah. Kodwa uloku uyabuyela uyancenga ngenxa yokuthi akakhathali. Uyathi ukuthi Samson ude ngeassignment. Kodwa le assignment ufuna kuyicetha thina. Samson wathi nakungaba khona longangibopha ngetindophu letinsha letingazange setisetshenziswe nami ngiyawuba buthakathaka njengabo bonke abantu. Delela wase uthatha tindophu letinsha wambopha ngato. Kwakunalamadoda labewabhacise ekamelweni. Wase uyamemeta kakhulu wathi, Samson nanka emaFilisi asetikwakho. Kodwa Samson wadzabula letindophu kwaba shengathi bekumtiyana nje. Uloku Dileya akapheli mdunga umile njalo. Ngabe mshengu bengime nawe sisoyithusa ihleli. Bengilothi mfowethu qaphela Dileya endleleni yakho yokuhamba. Baphelile abafundisi ngenxa yedili yabo Dileya. Liphelile libandla likaNkulunkulu ngenxa yabo Dileya. Ngoba uthi the mission umfundisi uNkulunkulu lekunike yona endleleni sathana akuvusele bodila. Kubalulekile ke bangqwele kulamalanga uNkulunkulu ukunikethe umlayezo lothi phambana nel-altare ngiyasuka kuwe. Thatha impilo yokufeba usoze wangibona. Hey. Hey. Yakuva mfundisi. Ngakho Delila wabuya wakhuluma kuSamson wathi, sekuze ngunyalo solomane ungenta silima sakho uyangiyenga ngitshele ukuthi ungaboshwa kanjani. Samson waphendvula, nawungeluka lamagonza lasikhombisa lasenhloko yami ngemtiya uwende abe ligonza linye bese ulicoboshela ngesicobosho nami ngiyawuba buthakathaka. Njengabo bonke bantu. Solo udilala akapheli mandla abazalwane. Bathandekayo, uma into yokukhola kwethu, into yemthandazo yethu singayisebenzisa njengoba Delilah gogo bekenda la, singaba nemandla lasimanga kabi bazalwane. Uloku uyaphikelela. Uke wabona mshengu uma mamsunga yangavela silima konke nje kuvele kube kwehle. Leli gama lalikhiphayo usho uthi yonhlitho yaSamson kulokhu uyaphindza. Kungako umuntu noma ngakuphinda ngawonke amagama, kodwa uma ake wathi usilima ufa usehluleki sokuqala nokugcina. Ngakho wathi Samson asalele, Dalayila wathatha lamagonza lasikhombisa enhloko yaSamsoni, wawaqhina laba ligonza linye, wase ulicoboshela ngesicobosho. Dalayila waphinza wamemeta wathi, "Samsoni, nanga emaFilisti asetikwakho." Samsoni wavuka ebuthongweni, wamonyula lesicobosho, wachatha naleli godza lelalichiniwe. Dalayila wathi kuye, "Ungasho kanjani kimi ukuthi ngiyakuthanda na ungangithembi? Lokhu usekwesithathu Solomane ungenta silima sakho, ungangitsheli." Alisuki gogo leligama mkhulu. Haleluya. Soloko ufuna Samson azaphela amandla alamaha. Uloku uthi ungena silima wena. Ufuna Samson azaphelelwe amandla. Ukhipha igama lelibuhlungu uthi ungasho kanjani ukuthi uyangithanda, but in back mind uthi ngifuna ukuqeda ngawe. Akusibo bonke labavela empilweni yakho ukuthi bakuthande. Bayakubuta ukuthi uyangithanda kanti basho ukuthi bafuna ukuqeda ngawe. Hey. Delilah naye lana akayikhohlwa i-assignment yakhe. Kodwa Samson ngathi ye uya ngokuye uyakhohlwa mntu. Uya ngokuye uyathamba. Ngaloko kumbelesela kwakhe amchukulusha onke emalanga amncenga. Samson waze wadzinwa, umphefumulo wakhe wakhathazeka kakhulu. Ngakho wamtshela yonke inhliziyo yakhe wathi, Sophelelwe ngemandla Samson. Haleluya. "Tinwele tami atizange setithintwe yinsingo ngobe ngingumNazari. KaNkulunkulu. Ngehlukaniselwe uNkulunkulu kusukela ekutalweni kwami inhloko yami." Ukhipha isecret yakhe. Umuntu bathandekayo ekuhambeni nokukholwa uyahamba uhamba uhlukaniselwe uNkulunkulu. Uma sowuhlukaniselwe uNkulunkulu, sowumuntu kaNkulunkulu, kunetinto mntunga lothi khipha kodwa usathi khiphi noma ngangiku. Kodwa Samsoni ukhipha tinto takhe esitheni sakhe langasiboni sivele ngenxa yobungwazi. "Inhloko yami nayingase ihulwe, emandla ami angesuka kimi, nami ngingaba buthakathaka njengabo bonke bantu." Oh, ngalamanye amagama soyaphuma ke manje ekukholweni kwakhe. Uthi sengifuna kufana nabonke abantu. Hey. Hey. Ngenxa yaDelila lofika eceleni naye. Hey Ntunga. Moya ngcwele. Sichubeke ma. Delilah wathi kube abone ukuthi umtshele yonke inhliziyo yakhe, wathumela livi kubaholi bemaFilisti wathi, "Aseniphinze nibuye kwekugcina. Sewungitshele Sowusho Delilah, sowusho ngoba Samsoni so athathe igama laNkulunkulu wakhe. Nginento nje uma ngabe bengibhala lami iBhayibheli mshengu bengithi mina Delilah sho ukuthi bekamlalela Samson ukuthi kunaNkulunkulu lemtelako, kodwa namuhla bekaloku awafaka amagama amtshela, kodwa uthi yena sengoba isengihlukanisele naNkulunkulu, so veta imfihlo yakhe uwathatha igama laNkulunkulu. Ngakho baholi bemaFilisti babuya baphethe isiliva ngetandla tabo. Hey. Delilah walalisa Samson emathangeni akhe, wase ubita lenye indvodza. Le ndvodza yamhula onke lamagodza lasikhombisa entweleni yakhe. Delilah waqala kumhlupha, emandla kaSamson asuka kuye. Delilah wase uthi, Uyamemeta watsi, Samsoni, nanga emaFilisti asetikwakho. Wavuka ebuthongweni bakhe acabanga atsi, Ngitawuphumelela njengasemihleni ngiphunyuke. Noko bekangati kutsi Simakadze bese amshiyile. Hey. Ngathi ngabe ngiyamemetela Mntungwa ngithi akusonke amalanga loyophumelela ngawo mntwana sekhaya. Yeah. Akusiwo amalanga wonke loyophumelela ngawo. Uyayiphila le mpilo ye-double life kodwa kuyoba nalinye ilanga lelokuqoqa. Uma usuhlukanisele noNkulunkulu, uma usumhlukanisele uyayikhetha impilo lokwamele uyihambe. Njengoba sisemthandazweni nje kunetinto takho lekwamele tibuye kodwa uyahlukanisele noNkulunkulu. Uma usahambeni lokukholwa angeke waphila i-double life. Hallelujah. Athi yalahleka. EmaFilisti ase ayamhula agabhuluta emehlo akhe ehla naye amyisa eGaza ambopha ngemaketane elithusi amgayisa ekhathi ejele. Ayamthatha Samsoni ayomfaka ejele ayamgayisa umfundisi. Sengathi uthi uNkulunkulu mina nginguNkulunkulu welivi lami. Angeke wafeyila Samson noma sowendile lobufebe lobendile. Kodwa mina ngiyohamba nawe until ekugcineni. Ngicela ugayine mama sex. Bamthatha ejele bayamfaka uyagaya. Uloku uyagaya tinwele tisekho olamaha. Siye ku 19 siye ku 22 mfundisi ulima Hassan Tony Breaking. Samson taqala tahluma emva kwekuhulwa. Eh ntomemetela mshayo ngithi tinwele titohluka eSwaziland. Ntomemetela ngithi anginandzaba ukuthi ugundwe ngubani. Kodwa namhlanje tinwele tiyahluka. Unimandondo Lithi ngesiNgisi umfundisi lithini ngesiNgisi? Lithi but the hair on his head began to grow again after he had been shaved. Ngifuna leli lithi after some times. Betijubekile mntwana sekhaya. Kodwa after some times liyaqhubeka. Dabuya kuSamson. Nawe angeke kuhlale kunje. Ah. Shito njalo mshengu uMasibiko wathi angeke kuhlale kunje unaNkulunkulu. Hayi into osho kuwe ukuthi angeke kuhlale kunje titohluma letinwele letigundwe Yes. Ngalamanye amagama mshengu ukuthi uNkulunkulu akanandzaba ukuthi uhambephi wayaphi. Ukuthi uhambe ngokugqaba kayingaki kodwa uthi tinwele tohluma. Ngenxa yelivi lakhe kuthi bakhe abafele ebubini. Hallelujah. Ufuna kwehla mshengu. Kodwa ngoba vele sisemthandazweni wokusa ngafunza lamavesi onke bazalwane. Amen. Ngisize nalaba lithuba leBhayibheli bangalitholi ukuyifunza. Sithandaze nje silifunze lona lodwa linemandla. Asichubeke. Baholi bemaFilisti sihloko sakhona sithi kufa kwaSamson. Baholi bemaFilisti babuthana ndzawonye batakwenta lidzili lelikhulu lekwenta umhlatshelo lomkhulu kuDagoni. Sithico sabo. Batewubonga kuso bathi sithico setfu simnikele Samsoni sitha setfu etandleni tetfu. Ngicela ubone bayenta lidzili lelikhulu emhlatshelo lomkhulu ubani balenta kusithico sabo. Khulumile mfundisi ngasho ngathi mfundisi ake uyathandaza or kunalokunye ngoba mshengu uthathe tonke tinshumayelo tami. Uqale wakhuluma ngababa wethu wasezulwini ngayiva lento mfundisi ukuthi nayi lento actually lebe kwakose siqale ngayo namuhla ukuthi uma Jesu afundisa abafundi bakhe ukuthi benithi baba wethu wasezulwini usithethelele amaqhala ethu njengoba nathi sibathethela uthi uNkulunkulu kimi bazalwane baphila impilo ye fake kungako seba ignorant kuthandaza lo mthandazo because nembeza wabo uyabatshela ukuthi lento loyithandazako awuyiphili Nembeza uyabalahla. because you say usithethelela amaqala ethu njengoba nathi sibathethelelayo kodwa wena kusenebantu lonemagqubu nabo awusengakwathi kubaqolela ukhuluma amanga phambi kwaNkulunkulu ugqoka ikhupha head. Kodwa u-expecta ukuthi the same God ayokuvulela mnyango. Hey. Lolo myengako kungumthandazo lo simple wafundisa abafundi bakhe. Akabaniki imthandazo wokukhipha amadimoni, akabaniki imthandazo wokuvula abantu labangaboni, kodwa ubanika umthandazo wempilo, umthandazo loshintsha impilo yomuntu abone prosperity. I-challenge bazalwane umpostoli Mtungwa libanqagise kakhulu, banqaga imoto banganama-license, unqaga imoto angakangenanga kulo lothi mina ngiyisango, akekho lo akubabe ngaphandle kwami. But sowugijimile unqaga imoto awamukela Jesu. Hey. Yeah. Yebazalwane kaNkulunkulu atsiphi ke niphe ukuthi uyangena nje uthatha imantshi ufake. Tinema principles. Yeah. Kungakuyophuma lana uthi sithandaze ebusuku bonke kwende, kodwa lungisa inhliziyo yakho. Yeah. Lungisa inhliziyo yakho sekuyosa nyelo siya ku-12. Uma uyongena kula kusasa solungakayilungisa inhliziyo yakho zalokhohlwa. Hey. Ngifuna nje makwehlela noma inhliziyo yakho seyi-right naNkulunkulu. Because bantu bayokudlula la mfundisi, kungakho ngithi mina mangikhuluma nabomshengi ngithi siphila kwe-season la uNkulunkulu afuna abantu bakhe la khona ngasebenzisa noma ngayini umfundisi sidzakwa sasesitradini sakho lo usathi ukuthi siyadzakwa sivele sisindiswe namuhla sigcwalise ngamandla moya oyingcwele sithathe kusasa siphumelele. Wena usele netilimi ngenxa yemoya. Hey. Usele netilimi ngoba uthandaza ku fake. Awukwathi ukuthi raba baba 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 usengandluli la kulo mthandazo. Usakhuluma ngetilimi kodwa kunabazalwane noma badli kahle. Usakhuluma ngetilimi kunalabo ungenangadi nabo. Ayikhohlwa mntana sekhaya. Hayi khohlwa mfowethu, angathi mkhulu kuthi mhlawumbe mina ngimukele uNkulunkulu lo wrong. Katseni mshengu mina bengibona bogogo ngalezi khathi futhi la kukahle kusemakhaya eSwatini. Bekathi babe noma ngabe ahambe wahamba wophinga wathola umntwana ngaphandle, bogogo bebamthatha loyo mntwana loyo bathi wena ukendanga lutho kodwa ngibabe lo wahamba wona inhlamba, wena mntwana umuntu waNkulunkulu, bamthathe bamgqokise bamkhulise mntwana. Hallelujah. Because bebanaNkulunkulu bebakwathi ukuthi ngaloNkulunkulu labanaye bathi mabavuka ekuseni athanyela libala athi hawu uNkulunkulu ngegama likaJesu, abona ngathi bebaqhelile lokunye athi ngegama likaJesu ahambe emadimoni bangalenzanga lutho lekubabika leli gama ngenxa yenhliziyo lebebanayo. Athi asathanyela njalo kudlule lokomntwana kwakamakhelwane kuphuma amafikile lokho efe ukuthi babokhona uhamba wamithisa ngala kamakhelwane kuthi buye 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 kusuke athathe mkhumo amsule ngawo loyo mkhumo loyo aqhubeka athanyele. Kangakanani mphuma uNkulunkulu usekasifeve kangaka kule generation kuthi imoto loyidrivako uma uthi ugibele kuyo kuhlale uNkulunkulu uthi uNkulunkulu ngicela sihlalela. Uma bona uNkulunkulu bebakabagibela abahamba ngetinyawo bagqoka amanqapsi bangagqokanga sometimes lethi lehle lisulu lisigibele salukwathi lithi bawuhamba lapha Mtungwa lithi hey mntwana kaMtungwa uNkulunkulu akubusise, limemeta iyathi ukuthi gogo kuyathakatha. Amen. Hayi man. Ayisemthandazweni Mtungwa, semthandazweni mfundisi nethi ngicela kuqenza le ndlela nje ukuthi ibe lula le ndlela. Ngicela kuqenza le ndlela nje ukuthi ibe lula mfundisi ukuthi khona kusebenteka nje bathandekayo. Inkinga yabazalwane bafuna into kaNkulunkulu kodwa abamfuni umnikazi wetini. Yeah. Oh. Hey. Babesinjalo labantu nababona Samsoni badumise lesithixo sabo bathi Oh, Samsoni ngathi sowuguquka ikeyboard mshengu. Uguquka inhlekisa bathi mabambona sokuthi bayambona uyagaya bese badumisa uNkulunkulu. Badumise lesithixo sabo bathi sithixo sethu sinikele isitha sethu etandleni tethu. Lowo lowabhubhisa live lethu wabulala labanyeni bethu. Bathi nasebamnanzi bamemete bathi khiphani Samsoni atesidlalela. Ngakho babita Samsoni ejele bamletha embikwabo kwabagidzela bambeka emkhathini wetinsika. Samson wacela kulesisebenti lesasimhola. Bathi la mfundisi bathi bamletha embikwabo wabagidzela. Samsoni ngalamanye amagama uthi fake enhlekisweni. Ngifuna namuhla ukuthi sithi siyemthandazeni kunetinto wena lotifake kuyo. Ayi. And akekho lomunye umuntu lotokhipha kufuna ukuthi khiphe wena. Awuzange ufakwe ngumuntu, uthakathwe nje wahamba wasukela indoda yemuntu. Lo muntu lamagama lawa akhuluma akekho lomunye longawareverse. Funeka wena ubuyele emuva ureverse. UNkulunkulu we-second chance, uNkulunkulu angeke akwekele ufele emanyaleni, kodwa kudinga nokuthi utembule phambi kwakhe. Mina ngiye ngithi mkhulu kuNkulunkulu sifike sithi ngqule ngithi uNkulunkulu ngimi sihluleke. uNkulunkulu makadlula umuntu wesifazane behlama kakhona ibheka phansi, utshela uNkulunkulu, ungatsheli bantu, kumele umtshele uNkulunkulu. Jesus. Hallelujah. Inkinga kukholwa bazalwane, kukholwa siyakufake, asekeleni kufake kukholwa. Kungako singaphenduleki ngoba siyafake. uNkulunkulu ufuna uthi vete wena bungqunu bakho. Amen. Yeah. Awunohlala mntwana sekhaya ukuthi Father God, you are holy, you are holy, ungachazi kuhluleka kwakho uphila kulo mhlaba. Hayi, wonke umuntu uyaphathwa bathandekayo. Sonke silwela kuphila kungcwele, silwela ukuthi makabuye siyofana naye. Kungakho every day ekuseni siyamtshela kuhluleka kwethu, ithi uNkulunkulu ngimi lona ndinda wakho, ngiyaphuma, wena wangilanza ekubhedeni, wangilanza ngesihlazo, ngangisula, ngangingalutho, ngangifana nenja lefanele kulahla, ngangenta konke ekubhedeni, kodwa uNkulunkulu wangilanza, wangendela musa, wathi wena ngisho ukuthi wena uyinkosi nemsindisi. Sukusela ngakuthatha kulelo suku angikaze ngabuyela emuva, ngathi angeke ngayikhothamela lenye inkosi. UNkulunkulu loyo lodinga ukuthi utshele amahlazo akho. Amen. Sizathu sokufake mji yakho angeke sasisiza. Kungakho noma singahlabela nganani sithi siyadumisa, indumiso yethu iphelele emoyeni. Asikwati kumikisa indumiso lehlangene nebungcola phakathi. Amen. Hayi, ngiyehla mshana, sifunze mawami, ngiyehla ngasikuqala sekulabazalwane namuhla ngiva ligqobo lokushumayela 30 minutes. Bambeka emkhathini wetinsika. Samson wacela kulesisebenti lesasimhola simbambe ngesandla wathi ngimise lapho ngingabamba khona letinsika taleli thempeli khona ngitakweyama kuto. Leli thempeli laligcwele linhlinhla emadoda nebafati nabo bonke baholi bemaFilisti bebakhona lapho. Lapho etulu eluphahleni kwakunebantfu lababebangacisha babe ngu-3000 emadvodza nebafati labebabukela kugidza kwaSamson. Samson wathandaza kuSimakadze wathi, awu Somandla. Ngifuna ulalele na umthandazo. Haleluya. Njengoba semthandazweni. Haleluya. Kunemthandazo lokwamele uthandaze. Samson uthatha lo mfana lo bekagaya kuyo, sho ukuthi ukufana ukuthi uthatha lo ngoba bebabeke nje into lenganamsebenzi kuthi beyemgada, uthi Samson, ngicela nje umane ungithathe, umane ufike ungisimise kube kahle nje, ngimane ngimi nje eceleni nesimo. Bagiyile mntwana sekhaya, kodwa ngilothi namuhla bambelela kwesimo kwenteke lo muntu lothi uyingadi, lothi akasiyingadi yakho, lothi wena umvisisi, nguye lo okubambisa insika lo. Kungenteka lo muntu lombona ngazi ukuthi wena akusiyo lenhlobo loyidlako leyo, ngoba bazalwane kunebantu laba abadlako nalabangakadli, kodwa lo muntu loyo ngilolobekele kobambisa. Singashumayela sonke bafowethu, ngulo muntu lolo mele kobambisa wena isiko. Kungako moya ongcwele. Hey. Kungako bathandekayo, awu Nkosi sisi. Hey, Nkosi yami. Hey. Jesus. Hallelujah. Anike bazalwane mshewu. Nkosi yami. Kubalekile ukuthi uma ungumzalwane mawufika ebandleni noma ufika uhlala sawubona mfundisi. Because awumati umuntu lophethe emlayini wakho. Le nto yokuqhamuka utokhonza unqudule emlomo ufike uhlale kuthi umele ingelosi into wehle tulo. I'm sorry bathandekayo, kodwa kuthi uNkulunkulu akasisize mshengu, Nkosi ayisisize. Ngoba lempilo lesiyiphilako angeke mshengu ukuthi impendulo sathi thola. Siyothandaza ngoba nokuguqa sakhoni siyoma kuze kufuthe tinyawo. Ngoba ipride seyisitedzile awusakhona ukuya phansi ngenxa ye-slim fit losigqokile ngenxa yemaligisi nana awusayi nangelidolo kodwa tinyawo tiyofutha ngoba ugcwele kuswenka phambi kwaNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna tiwula. Kungakho Samsoni uthatha into lengalamsebenzi uthi ngicela ukubambise tisiko. Asivale. Bambeka emkhathini wetinsika. Asiyela kulo 28 Samson wathandaza. Samsoni wathandaza Simakadze wathi, "Hawu Somandla Simakadze, ngikhumbule kube kanye. Nkulunkulu wami, ngiqinise kwekugcina. Ngivumele ngihlasele kanye ngitiphindzisele kumaFilisti ngenxa yemehlo ami lamabili." Ngakho Samsoni welula tandla takhe wabamba letinsikato timbili letatisekhathi tingutona tisimise lithempeli wavinyelela kito sandla sakhe sangasekudla sibambelenye ngesencele abambelele kulenye. Samsoni wathi angefika kanye angife kanye nemaFilisti wafuqa ngemandla akhe onke lithempeli ladzilika lonke lawela etikwebaholi nakubo bonke bantu lebebasekhathi kulo. Ngaleyo ndlela Samsoni wabulala abantu labanyenti nakafa kunalabo lababulala asaphila. Bomnakabo Samsoni Awusisemthandazweni mama. Anna mahasala. Siyaphakama bangcwele sesothandaza. Uyinkosi ephakemeyo. Uyinkosi Uyinkosi Anginandzaba number 1 ukuthi ugundwe ngubani tilwena. Anginandzaba ukuthi ukhishwe ngubani mhlaba. Anginandzaba ukuthi uwele kuphi. Anginandzaba ukuthi ngenxa yobuthakathaka bakho uvumile tinwele tasuka. Ngenxa yobuthakathaka bakho uvumile wakhishwa amehlo. Funa sibuyele kuNkulunkulu before semthandazweni. Funa uthandaze nawo umthandazo wothi Samson kuSimakade uthi awuSimakade ngikhumbule kube kanye. Yes, Lord. Ngalamanye amagama ngathi mfundisi besekaye kuNkulunkulu wachaza wathi uNkulunkulu nguhlazisile kodwa bese ngicela kuba ngithi phindisele. Nali ithuba lokuthi phindisele. Thuba lokuthi phindisele ngihambisana nokuthi ubuyele kuNkulunkulu. Yes, Lord. Uma kungenteka khona phakathi kwethu kusemela phambi kwakho. Bengicela kuthandaza nawe basaya koshumayela. Bengicela kuthandaza nawe sayiwa kothandaza. Yes, Lord. Thandaze nawe nje mntwana sekhaya kuthi uNkulunkulu bengicela kube kanye ngithi phindisele. Kodwa ngaphendleleni ngahluleka. Ngaphendleleni ngaveza uNkulunkulu. Lafunye ngibethe ngoba bengicabanga ukuthi kutholakala lapho. Kodwa I understand ukuthi nawe konke kutholakala kuwe. Yes, Lord. Ugijima utanga phambili. Oh, Oh yes, Lord. Asithi semthandazweni sohlangene naNkulunkulu. Mangithi ngibuka isikhathi sami sesiwelele kukusasa mshewu. It's 8 minutes past. How Ngicela Jesus. lesuku libhale nje kwekhalenda yasemazulwini. Yes. Unkulunkulu lokho kuye akafani nabanye boNkulunkulu. Engathi kuyothandazeka la mshini olamahal nali izulu lithokoza abangqondo awuhasalama la ngathi kuyothandazeka mfundisi, ngathi kuyothandazeka le nali izulu lithokoza abathandekayo. Hayi bafowethu, lo nkulunkulu lona, lo nkulunkulu lenide kuye aniketanga kimi, aniketanga kumshengu, kodwa ngeke ngambone lo nkulunkulu mshengu. Bafana bilo myo 3 baba maha kamando shanda oshama onamaha ngababona abafana labathathu babafakile boNebukadnezar emlilweni, kodwa balokhu bahamba. Bathi uNkulunkulu hamba nathi, bawubasa ngoba basikhombisa, kodwa banqaba bathi angeke sawukhothamela. Nanamuhla ebusuku lo nkulunkulu uthi bamlilo naningene kuwungena nani phakathi. Yes, Lord. Unamando shanamaha unamaha salama. Lalelani ke bathandekayo, sometimes anitshelwe emabandleni, kodwa ngifuna ukunitshela le nto yaNkulunkulu, le nto yaNkulunkulu uyagibelana. Le nto yaNkulunkulu lizulu uyalimbatha, lizulu mhlonishwa uyalimbatha, lizulu uyokongena phakathi ephalamende ungaka, lizulu likhaqe ubambe i-CV ngesandla, ubone mhlonishwa kukhulela uma isizulu livulele wena. Decision ukuthi uNkulunkulu lamaFilisti ngamalekise nawo, kodwa uNkulunkulu ngeke akubulele ngoba uNkulunkulu we-second chance. uNkulunkulu ubisela similo sakho noma ngabe bosowubhide ngengwadla lengakanani, kodwa uNkulunkulu uyakubisela namuhla. Noma ngabe bowubhide ngesihluleki, kungenzeka even ifamily beyithi bayihlangene ungasabithwa, kodwa namuhla mletha lo nkulunkulu loyo bangabarecognize. Uma lo nkulunkulu mshengu lo wangithatha from zero, wangithatha uNkulunkulu wangithemba ngemsebenzi wakhe ukuthi ngungixoxele abantu bakhe batothandaza msheni, uma angabashintshi labazalwane nabo kuyoba kungayena lo nkulunkulu lombidile. Ngifuna kufike mfakazi mshengu, uNkulunkulu kunesikhathi uprepare isivuselelo, uNkulunkulu une-needs yabo, uNkulunkulu unesidingo senu, uNkulunkulu unesidingo senu. Noma nine ningasiboni isidingo sakhe, kodwa uNkulunkulu unesidingo senu. uNkulunkulu uyamdinga, uNkulunkulu uyamdinga, uNkulunkulu udinga abantu labayomela umbuso wakhe. Ungasakhaleli ukuthi uhambelwe yini, ungasakhaleli ukuthi ulizwe yini, lethi khalela ukuba naNkulunkulu, ukhalela ukuba naNkulunkulu akuhlale kuwe. Nali izulu libambatha mshelo, nali izulu limukela abantu balo, nali izulu nabo basezulwini bathatha babo, nabo basezulwini behlile, nabo basezulwini behlele eSwazini oshama, nali izulu libhekekele alithaba. Uthi uma kufika ke, uma ufika ke kuNkulunkulu mkhulu, uma ufika kuNkulunkulu awuqali ngokuthi uNkulunkulu ngiyaqela, uqala ngokumtshela uNkulunkulu, ngoba uma uke wamfihlela naye ngeke akuvulele inhliziyo yakhe. Cela umtshele uNkulunkulu uthi uNkulunkulu ngahamba ngakhipha sisi endleleni, kunengadi lengayichitha, uNkulunkulu iyakhala namuhla ukuthi uNkulunkulu bengicela ungithethelele. uNkulunkulu, uNkulunkulu awumfihleli, uNkulunkulu, uNkulunkulu uyabona bathandekayo, uNkulunkulu uyabona. Noma ngabe ushiye emntwini, noma ngabe ushiye empalo, ungavumi kuhamba nawo. Ngibona abantu baletha thina emadodeni nje, angathi nodena njani, kodwa ngibona abantu baletha thina, ngoba uNkulunkulu akahlali nedodi mntwana sekhaya, uNkulunkulu akahlali nensila. uNkulunkulu akayifuni idoti. uNkulunkulu kungako wenta lwandle, yonke idoti lengenako iphumela ngaphandle. Size sisuke le all the way nespread sitelenile la. Yes. Asikadelanga mshengu, kodwa the assignment uNkulunkulu ungibulele mshengu kuthi kunabantu bakhe lafuna kuyobahlwitha, kunabantu bembuso, hayi bantu belibandla, bantu bembuso labayomela kingdom. Uma sowufikile bekulo uNkulunkulu nje, isikhathi sami sakhona. Uma sowufikile kulo nkulunkulu ke, uNkulunkulu yena uNkulunkulu lonesikhwele, akasabhincwa lutho oshamando. Lo nkulunkulu uma sawunaye akasafuni umhlanganise nalutho. Kungako ngithi mangifika ngithi ake sithi amehlo ethu abheke kuwe nkulunkulu. Uma usane option akwathi uNkulunkulu akusebenze. uNkulunkulu usebenzela ngoba besingasana option. We try everything. Uma singakuvulela lamuva sasikwa ngamareza lamatheka, kodwa akuzange kwasebenzela. Kodwa sabona ukuthi i-option ayisekho. Umusa wakhe wagijima wasibamba, wathi lempilo lephilako angeke wawubona umbuso wezulu. Umbuso wezulu ngilaba labavumako bathi uyinkosi nemsindisi. Ngabe sengiyavuma, ngaphakamisa isandla. Sokuhlala lapho ngabona ukuthi onke amaqhinga benginawo akazange angisebenzele. Cela kuniketa munye wokugcina uma kwenteka usahleli phansi. Funa ukuthi makiwe emthandazweni kungabikho osala ngaphandle. Asimthandazo wokunqadisa imoto lo, kodwa mthandazo wokuthi uhlangane noNkulunkulu. Uke wahlangana naye kodwa nabena hlukane endleleni. Mthandazo wokuthi ubuyele uNkulunkulu ukuze kuthi masiqhubeka libe lizulu linawe. Uma lizulu lidinga umuntu lengamthatha lo muntu admin clerk yasezulwini asemhlabeni limthathe phakathi kwenu. Ngibona lizulu livisa ama-kingdom financiers. Ngibona lizulu mshengu lesingeke saba nenkinga. Mawuthi kuyoba nenkonzo siyabuyela sothandaza, athi uNkulunkulu wanginika lokhu, ngubisela uNkulunkulu. Hey. Hey. Phakamisa. Mina ngiyanqaba mfundisi kuthandaza uNkulunkulu wokuhlangahlanganisa. Mthandazo wami ngihlala ngithandaza ngithi uNkulunkulu impilo yokuhlangahlanganisa angiyithandi, angiyiphile kaNkulunkulu ngoba ubona ukuthi kuyongihlula. Kodwa ukuthi uma kwaphela inyanga uhlala ukhulela inhloko. Akuyena uNkulunkulu wethu impilo leyo funa siyiphile. IBhayibheli lithi gold and silver is belonging to us. Yes. Kusho ukuthi kwethu lokho. Liphinde libuye lingetelele lithi ezulwini itrata khona igolide. Kusho ukuthi ngalamanye amagama konke siyiphile sisasemhlabeni. Cela ubuye mkhulu sithandazele. Cela ubuye mkhulu sithandazele abazalwane. Jesus. Ngoba ngiyamathi uNkulunkulu nahlangana naye anizange nabuyele emuva. Nahlangana noNkulunkulu longahlanganiswa nini. Hayi. Thina sinabo mshengu sihamba siphelele endleleni. Funa mkhulu uthandaze labantwana labanye balimata abafundisi. Hey. Bazi labanye bababukala abantwana, babuka abantwana bokulalwa. Balimala phakathi endlini yenkosi. Kodwa uNkulunkulu nina nambatha nithina namuhla. Noma livangeli lenu bangalibona ngathi liyabanza. Kodwa kimi linamandla ngoba samunya lona. Hayi. Nkosi yaphakama. Hayi. Hayi. Cela ngivulele sisithotheni uNkulunkulu. Cela kuthatha lo mzuzana lona nginike nini nithi thandazele before no thandazelo. Ube utshela uNkulunkulu kulo 2 minutes. Umtshele kubetha kwakho, umtshele kuhluleka kwakho. Umtshele ukuthi uwephi wena. Ungatsheli mina, tshela uNkulunkulu. Na uNkulunkulu namuhla uhlele lenkonzo ufuna kubuyisela wena. Nkosi Jesu. Bazalwane nabahleli phansi, asiphakameni silulele entandleni labazalwane. Inkonzo yethu mshengu namuhla na uNkulunkulu bekasenzele yona. Yeah. Noma uNkulunkulu umfundisi engangikhumbula nyalo mhlonishwa, kodwa mangibona lizulu lijabula ngale ndlela, ku-right uNkulunkulu. Ku-right uNkulunkulu, inhliziyo yakho yendekile. Jesus. Izulu Oh, liyakhala yes. ngebantu balo bafowethu. Izulu liyakhala ngebantu balo. Siyabonga bakwethu leyingcwele. Jesus. Oh yes, Lord. Uthinte Nkosi silima. Sitshela inhliziyo yazo ukuthi akekho uNkulunkulu. Ah! Kunjalo Nkosi yami. Khala Nkosi emthathini bakho. Uthi akusekhona muntu lokuvumayo. Yes, Lord. Laba ababebete kuwe namuhla. Khumbula Nkosi Nkosi laba aboshiwe. Aboshelwe Nkosi ekuzeni zemide ebusuku. Phakathi kwebusuku. Phakathi kwebusuku bavuka indumiso. Phakathi kwebusuku bahubelela. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi wehla. Ah. Wahlonipha Nkosi worship. Namhla Nkosi ebusuku siyabonga. Ah. Kuthi sohle njengemvula. Lethi iBhayibheli alishiya umhlaba ungakamanzi. Sibonga uNkulunkulu ukhunjulwa ngamazulu. Naba Nkosi bantwana bakho Nkosi. Uthi tela bamvume phambi kwababa. Bamvume phambi kwetingilosi. Kuya kumanaba nasemaphakathini. Mani nabo somandlana lamuhla. Sijabula Nkosi Sijabula Nkosi kwange kubonga. Lapho sathana babophe khona. Sijabula ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Phakama mzalwane suku. Namhla Nkosi siyavuma. Siyavuma uNkulunkulu wethu. Awu siyavuma. Yes, Lord. Oh yes, Lord. Siyabonga, siyabonga. Siyabonga baba Makeloko. Namasara bathi ngcwele. Yes, Lord. Bathi ngcwele. Ababadakhulu bakho. Siyadumisa Nkosi. Uzawubalulekile. Sibonga ukuhlonishwa kwakho. Egama likaJesu. Kristu waseNazaretha. Uphakeme uNkulunkulu wethu. Siyabonga. Yeah. Sibakula ngegama likaJesu. Esinza sibafanele khona. Babantwana badonge. Sesibasuke engadini yakho. Awu siyabonga uNkulunkulu wethu. Kristu waseNazaretha. Uphakeme uNkulunkulu wethu. Kusukela namuhla Nkosi. Bendasivumelane lesisha. Ngegama likaJesu. Kristu waseNazaretha. Bathandaza umthandazo. Lothandazo lwaSamsoni. Wathi Baba. Mane ungikhumbule. Baba ngicela umfana. Ah. Ngithwabe sowuyehla uyahamba Samsoni naba Nkosi bahambe ubakhe ngegama nangegazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabonga Baba ukuthi awuzwabe umlahlele ngephandle sebakhona Nkosi badimbane bejabule Nkosi thina sibona bona wena ubona inhliziyo ubona Nkosi. Oh yes, Lord. Siyakubonga Nkulunkulu singoba unomusa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Wethembekele uNkulunkulu wethu ngeku yakho Nkosi ngeke okhuluma ngayo yaba ngumbhobho wakho bayiva abantwana bakho ingcwalisa ngalo ingcwele lithi iBhayibheli lomfake nabopha Nkosi 12 years wena nabokuthinta emayeni yabo sashona phansi babe siyayiphakamisa siphathe eveni kamoya siphathe ngegama nangegazi likaJesu Kristu. Ngibonga uNkulunkulu wethu usise Nkosi ngena nekuphuma kwabo emakhaya Nkosi labahlala khona siyadeda ingadi yakho emandla Ah. emagedi laba ungena khona siyadeda ingadi yakho seKhalvari. Sibasonga kuye uNkulunkulu wethu, asibasongoze kubantu, kodwa sibasonga engadini yakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabonga uNkulunkulu wethu ngelamhla kusihlwa Nkosi, namhla Nkosi sifuna Nkosi bagcwalise, namhla Nkosi bantu basihamba kakhulu manje naphakade naphakade, in Jesus' name. Uyibonile imoto yakuni ipake kuphi? Yabani? Imoto yami ipake la kuleli line le. Hallelujah. Ibandla ukuthi ukuphi noma soyikhile yini. Kune power bank lapha nensambo le emhlophe. Hallelujah. Hallelujah. Sitenzabeni ya Jehova.